Hawu asibingelele, siyabingelela. Wabingelela uDr. Spikili. Lo obingelelayo-ke uDr. Spikili wakwaNdlovu, la kwaMhlaba Uyalingana, lapho esibingelela sikhona. Wonke umuntu-ke siyambingelela, usekhaya, usemgwaqeni, ukuphi la ukhona khona, uvakashile la uvakashe khona noma ngabe ukuphi, siyabingelela. Ngiyabingelela kuDr. Spikili la kwaNdlovu. Ngibingelela njena la ekhaya kwaMhlaba Uyalingana, la engisebenzela khona. Sithi abantu siyabavusela bonke, siyababingelela naphesheya kwey'lwandle, kuphi nakuphi umuntu la khona siyambingelela. Cha-ke sesiphinde sabuya futhi kule channel kaDr. Spikili. Vele-ke sibuya vele ngoba isuke kakhulu sithintwe ngabantu baba nemibuzo ey'thile abantu esuke beyibuza, ngoba yithina kahle kahle esaphiwa lawo mandla lawo ukuthi sixazulule iy'nkinga zabantu. Sathunywa noma sabizelwa kulo msebenzi ukuthi sikwazi ukuthi sisize abantu, sikhiphe abantu esuke basey'nkingeni. Namhlanje-ke hhayi, akuningi kakhulu nje engiza nakho. Vele ngijwayele ukuza nezinto eziningi kakhulu, kuba izinto nje ey'ncane. Namuhla-ke kungene kakhulu iy'ngcingo zabantu ababuza ngendaba zokuqiniswa kwekhaya, noma ngiyothi-ke ukulungiswa komuzi, noma ngokuthi ukubethelwa kwekhaya. Izinto ezinjalo abantu abangibuza zona, bathi bafisa ukwazi ukuthi ukuqiniswa kwekhaya kubaluleke ngani, yini umsebenzi wakho, elinjani lona ikhaya eliqiniswayo. Sifisa ukuchaza ukuthi kafushane umuzi nomuzi uma ngabe wakhiwa maqede bese uqiniswa. Ngani? Ngoba kukhona ukuthi uma ngabe wakha kukhona lento yokuthenga iziza, uthole uzokwakha kuleyo ndawo, kanti mhlawumpe ngoba umhlaba nje ungaka, iy'ndawo eziningi uthole ukuthi indawo esakha kuzona isuke vele kukhona umuntu owayekade akhile kuleyo ndawo phambilini, washifta kuleyo ndawo leyo. Okusho ukuthi ngamanye amazwi maningi amathuba okuthi kunamathunzi, indawo nendawo iba namathunzi. Ingakho kubalulekile ukuthi indawo yakho ohlala kuyona kube ukuthi iklini, uyishanele kuqala, uyisuse amathunzi nemimoya emibi. Bese usuka lapho-ke futhi uyavikela ukuthi izinto ey'qhamukayo, ngoba miningi imimoya ezihambelayo nje noma kusihlwa noma kushona ilanga. Uthola ukuthi le mimoya ayizile kuwena, mhlawumbe akukhona ukuthi ngoba wena ugadla noma kuthunyelelwa kuwena lokho, kodwa kuyazihambela nje. Uma ngabe kuthola ukuthi-ke kulula lapho kuleyo ndawo akulungisekile, vele kuzingenela khona, kuvele kuyingenele ngoba ayikho nento ekuvimbayo. Kuyangena-ke kudale ukungcola ekhaya lakho, uthole ukuthi sekuzokubangela iy'nkinga ongazazi ukuthi yiqhamukaphi. Ubone sekuba namabhadi nje ekhaya angaqondakali kahle, izehlo ey'ningi ey'hlukahlukene ongazi ukuthi lezi zehlo ziqhamuka kanjani. Yingakho-ke kubalulekile. Abanye abantu baye babone ngathi-ke hhayi, indaba yokuqiniswa kwekhaya ayibalulekile, baze basukume ngoba uma kuthiwa bayagulelwa. Kuyima-ke usukumela indaba zokuthi uyagulelwa. Nakho lokho ukuthi uqinise ikhaya kubaluleke ngaphezu kokugulela, ngoba ukugulelwa ngoba ziningi izinto esuke zingavela lapho ngokuthi lelo khaya lelo aliqinisiwe, alilungisekile. Bese-ke futhi kuphinde futhi kulungiswe nomsamo. Iyona nto le engiyigcizelela kakhulu kubantu, ngoba noma ungaliqinisa ikhaya kodwa ungasawulungisa umsamo wekhaya, ngoba ikhaya nekhaya kuba khona iy'dalwa esuke zilibhekile. Kubalulekile nalokho ukuthi uphinde uhlole ubone ukuthi zona iy'dalwa zala ekhaya ngabe zime kanjani, ngabe zisesimeni esi-right yini, esihlelekile. Ngoba kubalulekile ukuthi uma uqinisa uphinde ulungise nabadala abalibhekile ikhaya. Lapho-ke kube sekuyaqonda lapho, kusho ukuthi abadala abangasekho bayakwazi ukuthi balekelelane nani nalezi zinto esuke ufakelwe udokotela, noma-ke nalezo y'khonkwane lezo osuke udokotela ekugomele ngazo ikhaya lakho. Uqinise ikhaya, phinde uqinise nomndeni wakho.
uxosha okukhona ngaphakathi kwekhaya, ngoba kukhona okunye othola ukuthi kulethwa ngabathakathi, kukhona othola ukuthi akulethiwe abathakathi vele wakhona lapho. Kwezinye indawo kuyenzeka uthole ukuthi umuntu efike engahlali kuleyo ndawo leyo, uze kuthiwa hhayi kulo muzi lona akuhlali muntu, umuntu ufike ahlale isikhashana bese uyashayeka empilweni bese uyahamba. Lokho isuke kuchaza ukuthi kukhona izinto okusuke kuyizinto zakhona kuleyo ndawo leyo eziphila khona indala. Mayifika nawe omunye efika endaweni uthola ukuthi bekade ecebile nezinto zonke, athi uyafika kuleyo ndawo imshaya abuyele back to square one. Kwenziwa yini lokho? Kwenziwa ukuthi indawo leyo esuke seyifike kuyona iyashisa, iney'nkinga ey'khona. Yingakho-ke kubalulekile ukuthi uqinise ikhaya. Izinto ezingcolile-ke kuye kube nemibani, kube nezulu, kube nani nani nani. Uma ngabe ikhaya lakho lingaqinile kahle ngendlela, kuyenzeka thothi sijwayele lokudlalela khona kancane kancane nje, kuzokuthiwa hhayi sekugqekeziwe. Nabantu abagqekezayo bethande nje ukuthi hhayi mabathi babuka lo muzi wakho ngoba u-weak, awuqinisekile, acabanga umuntu ukuthi hhayi kumele ngivele ngiyosithathela laphaya. Noma ebonani, noma ebona imoto yakho, ebona ini yakhe ekhona ngaphakathi ekhaya, hlezi njalo nje kubonakale kuyona ndawo kumele ukuthi bakuphuce lezo zinto osuke unazo. Nabathakathi futhi abagangayo bacabange nabo ukuthi cha, uma ngithesta lento yami nje ukuthi iyasebenza, ake ngiyitheste kulowa muzi ukuthi izoyenza yini lento le. Vele kuphose wakhe into yakhe. Kubaluleke ngalokho-ke ukuthi uqinise ikhaya lakho lihlezi ngaso sonke isikhathi lihlelekile. Ukungcola-ke kwekhaya kuyayiphazamisa nenhlanhla yakho, ngoba wonke umuntu esikhathini samanje usebenzisa inhlanhla, ufuna ukubona ukuthi iy'nhlanhla zakhe. Ingixolele kakhulu ngoba ngisekhaya ngiphazanyiswa nayiy'nkukhu la zilokhu ziyakhala nazo zibanga umsindo. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe zilambile zifuna ukuphakela ummbila. Injalo nje indaba kakhulu esingayo namhlanje yilolu daba lolu lokuqinisa kwekhaya. Sithi-ke abantu cha, siyabatshela abantu ukuthi bangayithathi kancane leyo ndaba leyo. Kuyenzeka uthole ukuthi nje ucabanga izinto ey'nkulu wena, kanti inkinga yakho ila uhlezi khona. Kubalulekile-ke lokhu ukuqinisa kwekhaya, abantu bangakuthathi kancane. Ukhona-ke kade ngifonela nje Thange, ethi kimi hhayi mina ngisayikholwa le ndaba yokuqiniswa kwekhaya ukuthi ibaluleke ngani, kunini ngihambe ngilanda iy'nyanga. Ngifuna ukusho ukuthi cha, uma ngabe kunjalo kuyenzeka uthole ukuthi izoqiniswa ikhaya kanti kukhona inkinga esuke ikhona mhlampe esidalweni sakho, okuyiyona le wena ekukhathazayo, okanye mhlampe kuney'nkinga nje zasemsamo esuke zikhona. Ingakho sithi uma kulungiswa kufuna kubuye kubheke kahle nomsamo. Isuke lapho kuselela ekuhloleni, isuke kudinga ukuthi lapho uhlole ukuthi kwenziwa yini kube kanjalo. Ubone ukuthi inkinga ikuphi la ikhona khona bese uyayilungisa, ngoba uma kunenkinga emsamo, ngihlezi ngikhuluma njalo indaba yomsamo kubantu. Umsamo uyakwazi ukuvala imithi yakho onayo, ivale ngisho iy'nhlanga ezikuwena emzimbeni owayicaba. Wenze njani? Uthole ukuthi zingasebenzi, uyikhathalise, ukhathalise nje iy'khonkwane ey'segcekeni lakho, ngoba vele leso sidalo leso kusho ukuthi siyakuhluphekisa. Ibalulekile-ke leyo ndaba leyo ukuthi ngempela abantu bayiqaphele kakhulu. Nalaba bantu abathi-ke umuthi awukho, cha, umuthi ukhona bafowethu nodadewethu. Ngiyabona namanje nje abantu njengamanje baphila kahle indaba zomuthi. Umuthi mdala kakhulu nathi singakabi khona. Kuphela kube kuye khona lokho ukuthi uthole ukuthi umuthi awutholi, mhlawumbe kungenzeka kuwe awusebenzi. Isuke nje kunjalo kahle kahle. Zimbalwa-ke inyanga lezo othola ukuthi ziyizigebengu. Yebo, khona kuyenzeka lokho, uthole abantu abanjalo, kodwa akuvamile. Isikhathi esiningi uthola ukuthi inyanga yehluleka ukukusiza ngenxa yey'nkinga wena osuke unazo, kodwa uthole ukuthi abanye iyabasiza. Siyibeka le ndaba icace kanjalo, siyihlukanise ukuthi isuke kwenzeka into enjalo kumuntu. Yilokho nje, akuningi kakhulu namhlanje. Sikhuluma nje ngokubaluleka kokuqinisa kwekhaya, ukuthi umuntu nomuntu akalibheke ikhaya, indawo ahlezi kuyona, ukuthi
ingabe iqinisekile yini? Kuwumsebenzi loyo-ke obaluleke kakhulu, ungazenza zonke izinto uthole ukuthi kodwa la uhlezi khona awunaso isisekelo, alibhalansile kahle ikhaya lakho. Noma ngabe yini onayo kulula ukuthi iphazamiseke, noma ngabe unebhizinisi, noma ngabe uyasebenza, noma ngabe unemfuyo phakathi kwekhaya. Kodwa uma ngabe ikhaya lakho lingavikelekile ngendlela, kulula ukuthi izinto zakho ziphazamiseke. Yilokho nje, akuningi kakhulu-ke. Siyabonga nje kakhulu nabantu bonke laba esesikade sikhulume nabo kulokho okudlule ngendaba ze-25 zikaJuni. Impela abaningi bayafona bayasho ukuthi izinto engathi impela ziyaqonda, kuhamba kahle kakhulu. Imiphumela bayibona imisebenzi, laba esithe masingabe sibadlulisela, abanye basukumela phezulu. Yilokho nje, akuningi kakhulu. Ngizophinda ngizibize futhi inamba zika-Dr. Spikili, 071 106 9603, 071 106 9603. Ama-directions-ke ngakhohlwa indaba enkulu. Uma ufuna ukuza la ekhaya kamhlaba uyalingana, mhlawumbe ufuna ukuhlola or ufuna ukuthatha iziphakamiso zala ekhaya ezikhuphula ingcebo nenhlanhla yomuntu nani. Uma uza la ekhaya usuka kuphi? Usuka eThekwini, ugibela laphaya e-YMCA edrobheni, uthatha iy'moto eziyaphi eBhambanana, bese uthi wena uzokwehla eMathayini. Uma ngabe-ke ufike eMathayini, sizokhipha imoto la ekhaya ezokwazi ukuthi ikuhlangabeze eMathayini, ungene ekhaya kwaNdlovu. Uma uza ngemoto yakho futhi ufike ujike khona eMathayini yefana. Usuka eGoli, nakhona lapho kwenzakalani? Ugibela laphaya eWanderers, ugibela iy'moto eziya kwaMhlaba uyalingana, kodwa usho ukuthi ufuna lezi eziyofika eBhambanana. Nakhona ufike wehle eMathayini. Nakhona lapho uma uhamba ngeteksi uyahlangatshezwa la ekhaya, uze la ekhaya. Uma ufika la ekhaya, uma kungukuthi ufice ulayini umncane, ngoba la ekhaya kuye kube nolayini abantu esuke bezosizwa, uyakwazi ukuthi umsebenzi wakho uphele uphinde ukwazi ukubuyela emuva. Uma kungenjalo, uma ubonakala ukuthi sekulate awusanakhona ukubuyela emuva noma ukhathele, uyalala la ekhaya, uvuke ngakusasa ubuyele emuva. Ihamba kanjalo nje indaba yala ekhaya ka-Dr. Spikili. Siyakhona-ke futhi ukuhlolela umuntu ekude. Yize-ke khona nami nguphasisa kakhulu ukuthi umuntu ku-right ukuhlola esigodlweni. Kodwa uma uxakekile, ubone ukuthi uxakekile njengamanje, indlela yokufika le imali awunayo ukuza kwaNdlovu, siyakwazi ukuthi sikuhlolele sibone ukuthi ungaphuma kanjani kuleyo nkinga osuke kuyo ngaleso sikhathi. Yilokho nje, akuningi kakhulu bafowethu nodadewethu. Asibonge kakhulu, siyabonga nje kakhulu. Sithi-ke bonke abantu futhi sibakhumbuze bangakhohlwa abantu ukusubscribe kule channel ka-Dr. Spikili. Usubscribe, ushare, lapho kuzibeka emathubeni ukuthi uma kwenzeka la ekhaya sikutholakala ukuthi kuphuma ividiyo kule channel ka-Dr. Spikili, ukwazi ukuthi wena usheshe lezo y'ndaba uyithole ishisa, ziqale kuwe kuqala, usheshe uzwe ukuthi hawu namhlanje iphumile ividiyo. Kubaluleke ngalokho ukusubscribe, ngene message kuwena ikuriphothele. Yilokho nje, bye-bye. Anginibambe evidweni elandelayo. Ngiyabonga.